Sanibonani, ngibingelela ukhathini. Abalozi bahlukanisa kanjani-ke? Ubahlukanisa kanje. Khona abalozi bentaba, kube khona abalozi bamanzi, kuzoba khona abalozi bamanzi futhi abahambisana nesithunywa. Kuyabona kuhlukene kathathu. Abamanzi, abentaba, bese kuzoba amanzi abahamba nesithunywa. Bese kwenzeka kube khona ukuthi uzoba nabo bonke labalozi kuwena ngoba vele amakhehla kinde sikhuluma ngawo. Okay, sibezwa kanjena-ke abentaba. Uma uhamba endaweni ey'hlane ey'qele or a place that engekho busy, ey'qele engekho busy or okukancane uthi ubona umuntu ehamba khona and indawo othi uma uyihamba uthi i-like iqhelile kunemizi yabantu. Uma uhamba lapho wena uzithola ukuthi uyazi akunamuntu emva kwakho but uzozwa ngathi khona umuntu okulandelayo. Uzwe izigi uthi uyabheka kunamuntu. Uzozwa ngathi khona abantu abakhulumayo emumva abaxokozelayo uthi uyaqhamuka abekho, uthi uyaqalaza abekho abantu. Uzozwa kukhona ney'nyoni ey'khalayo may'khala ngathi zibiza igama lakho. Uzozwa ngathi somewhere far ukhona umuntu okubukile or la eduze khona umuntu uzozwa nje usindo ukuthi hayi no man, yazi i-walk yami ngiyayizwa kwayona. There is someone who is watching and staring at me, only to find out there is no one, kodwa ngiyamfila. Unabalozi bentaba-ke. Angithi manje ubuhamba endaweni ethe ukuqhela nemizi yabantu, they are always behind you. Usuthola ukuthi uyezwa-ke manje umsindo awukho, so uyezwa ukuthi engathi there is someone walking behind me kanti akunamuntu. Yes, ngamehlo enyama uma ubona kunamuntu kodwa bona abantu basuke bekhona laba bakini. Bese-ke lapho sikhuluma ngabentaba, asingenele kwabamanzi-ke manje. Abamanzi umona abalozi bakhona. Kumuntu ohlalile emakhaya uzoyazi lento. Uthi uma uthi uyawalka towards the river, the big river, wena uzozwe ngathi kunabantu abakhulumayo. Usabathe uthi uyalalela uzwe ngathi kunabantu abakhulumayo. The more usondela, the far they get. The more lokhu usondela kule ndawo, the far they get. Uthi made bekhuluma ubezwa la, sebengoba wena uyasondela sebeyahlehlela. Ulokuthi usasondela la masiwona usondela bayahlehlela and kuba ama voices amadoda. Ulapho nabalozi bamanzi and ney'ndlebe zakho wena sizothi uma uhleli vele zithi wahla kube ngathini kunento like a bubble that is bursting inside your ears, ngathi negwebu liyaqhuma. Uzwe ngathi kunamanzi and uzwe ngathi wax eningi zimanzi. Unabalozi bamanzi-ke lapho wena. Singenela kumuntu onabalozi nesithunywa. Then uma ngabe unabalozi-ke bamanzi nesithunywa uzowezwa lamanzi, then phinde futhi uzokhala iy'nsimbi ey'ndlebeni zakho, because lezi iy'nsimbi ey'khala ey'ndlebeni zakho zileziya nsimbi zibambele zamasonto. So unesithunywa esihamba nabalozi, uzozwa ngathi kukhala iy'nsimbi. Sometimes uzofikelwa usizi esikhaleni nje udabuke kodwa like you look for a reason to be sad, yet there is no such thing ekwenza ube sad at that particular time, but you will try to look for a reason to be sad. Usuzenza manje nomuntu ongasafuni ukukhulunyiswa ube sad, so amehla azagcwala iy'nyembezi. Ube nalento yokuthi nje uyimude ukuthi ungalalela ingoma yesonto or ingoma uyizwe isho kuwena ekhanda, ibe khona ingoma yesonto nasemadlebeni zisho iy'nsimbi, namanzi futhi uyawezwa ey'ndlebeni kube ngathi kuvalele kamanzi. Lapho-ke yini abalozi bamanzi bahamba nesithunywa. So kuyenzeka ukuthi uzoba nalabalozi bamanzi uzwe lezi y'nsimbi nale ngathi into music ey'ndlebeni zibe manzi, uzwe nama-voices, uzwe namakhwela, noma uhamba somewhere uzwe nezigi, uthi konke kwenzeka kuwena. It's because wonke lamakhehla lawo ngokuhlukana ngey'ndawo zawo afuna ukuthi akhethe wena, afuna ukuthi ube wena ohamba le process yokuthi kulashwe abalozi, because lama sign osuke uwezwa izona y'nkomba ukuthi sikukhethile, uwe ofonele kusihambele indlela, uwe ofanele usilungisele lokho.
basuke bekukhethile ukuthi balungisele le ndlela. So ngiyacabanga ukuthi abantu bayacaciseleka ukuthi njengoba ngibachaza ukuthi bahlukene kangaki namasayini aphi futhi. And nalana esithunyweni omunye uyaba nabalozi abanesithunywa samanzi aphinde abe nesithunywa somoya, omunye abe nalaba abalozi abahamba nesithunywa somoya ayisamanzi, noma futhi kuhlangane konke. Mawusikhuluma ngesomoya-ke loya phakathi, angazi noma uyakwazi noma umuntu uhlukanisa uma kunomoya ey'ndlebeni zakhe. Uma umuntu onesithunywa somoya esihamba nabalozi ziyaluma iy'ndlebe zakho zilume, kodwa futhi bese ziba nale ndawo yokuthi engathi ungafaka umunwe, ngazi ukuthi khona into like a balloon inside ebambile umoya ekufanele mawufaka iqhume kuphuma umoya. Ngazi ukuthi kunomoya nje ovimbile owenza indlebe ithi bhuu, noma nje idume, yazi like isound khona le sound eke yenziwe i-radio uma uhlanganisa iy'ntambo wrong ngemumva kwe-speaker or zona iy'pikha uyihlanganisile iy'ntambo, khona lowo msindo ingani uthi bhuu endlebeni. Uthola ukuthi there is a bubble le oyizwayo yomoya ey'ndlebeni, but awazi ukuthi fanele uyibreak-e kanjani. Uzwe ukuthi no man, kune-bubble ekhona, kunomoya ovimba ukuthi ngizwe kahle. Uzithola ukuthi awuzwa clearly. Umuntu la ekhuluma nawe eduze ngathi ule kude, wena ungazi wenziwa yini, and awuzwa lo moya ukuthi uphuma nini, uvele uzwe sekushisa. So uphumile lo moya, makushisa wena uzoyitshela mhlawumbe sekune-work sekuningi-ke lapho-ke.